kuwena zonke sibuyebo amen. Baba siyabonga uNkulunkulu namandla egameni likaJesu waseNazaretha. Bazalwane, without any further due waste of time sisekhona la sikhona. Ngizocela ubaba wethu aze ngaphambili osiphathele isinkwa sethu sanamuhla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Khona sisenjalo nje singakasuki singaka disconnect la. Ngicela ukuthi ubaba wethu ozosondla asizele ngaphambili baba uNkomosi. Bazalwane, ngicela ukuthi ngiba acknowledge uma ngabe sebeqeda ukusuka la ngaphambili egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hosanna to the highest. Hosanna to the King. Singing Hosanna. Hosanna. Nyanga nelanga nenkanyezi zishintshana ngenkazimulo zibabaza wena. uNkulunkulu nasezulwini phezulu, uNkulunkulu emhlabeni, yebo naphansi komhlaba nguwe. Unguyawe igama lakho, uNkulunkulu wethu osithembisileyo ukuthi inyoze liduke, iy'nwele zenu zibe mpunga kilokhu ngimthwele. Uthe asidabula emanzini amaningi, soze amuka nathi, bathi nasemlilweni
the effect of amalanga soza siwamuka uthembekile wena so siza kuweke ngakho lokho ukuthembeka kwakho silethe inkumbo kuwe ngokuthembekile wena sikuyenza ukubonga we honor you, glorify you through your precious son's name Jesus Christ, our soon coming King. Ibandla lonke lithi amen. Hallelujah. Amen. Ngokukhulu ukuthobeka cela ukubingelela abazalwane bonke abakhona phakathi kwethu. Ngingakabingeleli nje kakhulu angiqale ngixolise. Mhlawumbe ukuxolisa ikona okuzokwenza ukuthi into engizoyenza yenzeke kalula. Amen. Sifike late kakhulu. Sibase. Angilona lolu hlobo lomfundisi ofike afika ngizokhonza. Bathi-ke angithi phela nama-invitations bengayekho aqhinga kude. Umuntu katshela ukuthi hayi ngizophuma ngingena. Sengifikile la ngiyekho. Manje namhlanje ngazi ukuthi umuntu umenywe ezweni. Hallelujah. Manje ngihamba endleleni umhlabeleli ulokhu unyakaza lokuthi basuka bayezwe. Shumayela. So-ke angisoke kwempela. Ngifuna uqala lapho nje bese-ke ubingelele kahle. Kuyisibusiso esikhulu ukuba kule ndawo. Kuyintokozo uNkulunkulu ayihlelile emaphakadini. So-ke le nkonzo ukuthi ayihlele uJehova umuntu ozoyifila bese umunwe kaJehova wena mfowethu. It's a blessing. Ladies and gentlemen, I don't think ukuthi it would be a misnomer ukuthi sithi give honor where honor is due. Sicela siphakame ishelves masizandla. Mfowethu khaya engathi uNkulunkulu angakubusisa kungabi inkonzo yokuqala le nje uzenze usirawunde sonke because into kaThixo yokuhambela abafweni khona kuwena. I pray ngazukuthi ngawuqala ukuthi ivangeli likhulu. I have a sensation angazi noma mina ngedwa yini engazi ukuthi ibandla selizophuma emabandleni. Phela khona ibandla lisebandleni bese kuba khona ibandla lizophuma ebandleni. Hallelujah. Lingakudide lisendongeni ukuthi uyitshela ukuthi lona bandla. So-ke we honor you mfowethu. Cela simsheleni izandla as we take our seats. To my fellow brothers abakhona phakathi kwethu amadoda kaNkulunkulu yoke servants esiboshelwe nabensimini. Ngiyabingelela kakhulu to the praise and worship team. Nabafethu abadlalayo ngiyabingelela kakhulu in Jesus name. Amen. Ngihamba nomfundisi uMadonsela, umfundisi uMdaloso Sisikhosi. Ngicela ukuklima nje namhlanje kanye. Ngihamba nanoma khumana. Hallelujah. Izwi indoda kaNkulunkulu isho ukuthi cha ngiyajabula ukubona abazalwane ngikhonza nabo. Nami kanti ngithathe leli thuba ufike nami bazalwane. Hallelujah. Amen. Bongenza kakhulu. Hallelujah. Mhlambe angazi mfethu noma sengiyo-rearrange kabi ngoba ngizokhuluma nje kancane sengaso rearrange kabi. Ngifuna ukubabona bonke labantu ngemuva kwami babonakala. Yabo kunalento nje engazi ukuthi kunongogozelayo ngemuva noma. Hallelujah. Fanele ngimfune ngimthole lo ofuna ukubopha. Hallelujah. Basindisiwe bonke. Hallelujah. Asazi ukhuluma kahle mfowethu. Hallelujah. Ngenze ukuthi kungathi ngiyazama la khuluma izwi laphezulu khona ngibophayo la nje. Ngiyaqalaza ngabe ngibosho ubani. Hallelujah. So-ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Thank you. Ni comfortable ngalento engiyenzile anginlimazanga. Uyinkinga umfundisi othi efike emenyiwe mase efika afuna kwenzeka indlela yakhe. Hallelujah. So ningixolela yabona nje njengoba ngihamba nalabazalwana ngeke ungifice sengithi worship bana ngenze bani. Ngifika nje ngifike ngijoyini. Hallelujah.
khona phakathi kwethu abayinkalakatha ngempela bathi bebefikile kususwe no keyboard player yabona ayikabi usuke yabona haleluya manje cha bafethu noma ngathi ukhona odlalayo hamba naye ngeke nje size sifune kuphathe thina futhi asizile father's house ukuthi sesizokhuluma ngokuthi ibandla lethu linjani hamba kanjani. I think the age yabefundisi ukuthi sihlaleni phansi sixoxeni ukuthi kunezinto ezingenziwa mawumenyiwe. Haleluya kunezinto nje ezingenziwa mawumenyiwe usubmita kulokumemile akakumemanga. This is the truth esingakhulumi ngayo. Ngiyabonga ukuthi siyarecorda. This is the truth esingakhulumi ngayo ukuthi just because ungimemile akusho ukuthi lo menyi ungcono kunalokho wona. Haleluya. Angiphinde futhi lo omenyiwe ofika ezoshawela izandla akekho ngcono kunalokho wona. Haleluya. Abantu abaningi bayamthanda uJoshua ukuthi khona uzosifaka ezweni lesithembiso bese bekhohlwa yilokho ngakhulunywa kakhulu ngayo bakhiphile. Haleluya. Ngoba khona lo bakhipha eGibhithe noma ke ngabanga namandla okubafaka kodwa bakhiphile. Akanayo inkazimulo angayishare lo bafakayo ngoba if ubengekho bakhiphayo ubengeka afake umuntu. So ke isikhathi esiningi sibanikezile udumo laba bafaka abantu engazi ukuthi abanamandla laba bakhiphile. Haleluya. Mina ngokukholwa kwami ngiyakholwa ukuthi amandla amaningi lo ukhiphile. Ilo ukhiphile. Homa singasafikanga ezweni kodwa ngoba sesiphumile lapha. Haleluya. Uqaphele lento ngithi ngaxoxa mfethu ngisekhaya. Uqaphele ukuthi laba babakhiphayo bajwayele ukureproduce. Laba babafakayo abakhulu. Mhlambe uMoses uproduce Joshua. But uJoshua akashiyelanga umproducer. Even though iglory ebikuye yokubafaka. Uyayibona because laba bathole kanzima ukubakhipha banamandla okwakha abayoqhubeka. Laba bajwayele ukubafaka abanawo amandla okwenza bazoqhubeka nokubafaka. That's what the church is right now. Sinabantu abaningi abafunile ukuthi njengoba sengiyokhonza lapha sengizobusiseka ngithola ukuthi sengifuna ukuthola izinto. Bese eyithola izinto ahluleke ukuqhubeka nezinto aseyitholile. Because umoya we-maintenance awukho. Unomoya wokungena kuphela. Bese ke siproduce abefundisi abazokungena kuphela. Ngenzela ukuthi ngishiye prayer item la endlini sithandazele sabefundisi. Umfundisi nje okwazi ukubafaka kuphela. Uyinkinga ngoba ke kwenzeke bathi sebekhona la beya khona bangene kulelizwe baphuma kulona kodwa bela beya khona. Haleluya. Uthola ukuthi sebesezweni lesithembiso kodwa kahle hle labantu baseGibhithe kodwa basezweni lesithembiso kodwa baseGibhithe because ukubafaka kunawo amandla okubakhela. That is why testimony kaNkulunkulu ekhuluma uthi I brought them out. Sekune glory lapho noma ngasababringanga in but I brought them out. Yeah, I was able to bring you out. Ngoba nabakhona la endlini before ngivulele ilizwi abajabulela ukuthi uNkulunkulu wangikhipha nje. That's why mengase ngixoxele ngakhishwa kwini. Mengase kuthiwa ngibhala incwadi yokuthi ngakhishwaphi kwakunjani kwakulalwa kanjani kwakudliwani kwakunjani kwi-bank account ngixoxele nje ukuthi ngiphumaphi. You'll be shocked ngoba inkazimulo enkulu. Hallelujah. Amen.
So thank you once again, my brother. I'm from theology, but I want to use what we call ecclesiastical discourse, where I'm going to start lang at long okay? Romans chapter number 4. Hallelujah. Hallelujah. Yes, we told you to Amen. Roma chapter number 4. Make vuma nje mhlawumbe ufake umunwe lapho. Uye ku 1 Peter chapter number 1. Maningi wona kodwa ngeke siwafunde wonke ngoba ekhaya ngeke aphinda futhi ukufona ngifuna nje. Uzimpilo. Amen. Lesitholile ukuthi amen. Asiqaleke kuma Roma chapter number 4 verse 17 to 21. Lobe funda ke befunda kahle lokho. Hallelujah. Hallelujah. Romans chapter number 4 verse 17 to 21. Romans chapter 4 verse 17 to 21. Yes. Njengokulotshiwe ukuthi ngikumisile ube nguyise wezizwe eziningi phambi kwalowo uNkulunkulu akholwa nguye. Yena ophilisa abafileyo nobiza okungekho ngokungathi kukhona. Owathi kungekho themba wakholwa ngethemba. Awuphinde lelo line. Owathi kungekho themba wakholwa ngethemba. Konke engekho right lapha ngazi noma neyizwa yini. Lathi ithemba lingekho. Kodwa wakholwa ngethemba. Mangabe ukuthi umuntu usizwa kahle isiZulu usuyezwa kunenkinga lapha. Kwathi kungekho themba. Lingekho. Kodwa wakholwa ngethemba. Hallelujah. Elinye lithi sasa singekho kwasidingo sokukholwa. Kodwa wakholwa. Owathi kungekho themba wakholwa ngethemba ukuze abe nguyise wezizwe eziningi njengalokho okwashiwo ukuthi yoba njalo inzalo yakho engabanga buthakathaka ekukholweni wabona umzimba wakhe obusufa eneminyaka engaba ngeyilikhulu nesizalo sikaSara sifile akangabazanga ngesithembiso sikaNkulunkulu ngokungakholwa kodwa waqina ekukholweni Nqesi kabi. Usile le nto ekhulunywa lapha. Uthe akangabazanga awuphela line. Ngicela nendlebezwe. akangabazanga ngesithembiso sikaNkulunkulu ngokungakholwa Kungenzeka ukuthi wangabaza ngezinye izinto. Kodwa ngokukholwa akangabazanga. Esho njalo. akangabazanga ngesithembiso sikaNkulunkulu ngokungakholwa. iBhayibheli liyakuveza ukuthi into angangabazanga ngayo ingakholwa. Kodwa waqina ekukholweni enika uNkulunkulu udumo eqinisekile ukuthi lokho akwethembisile unamandla nokukwenza. Akasathembi isithembiso. Uthembise. Isithembiso. Okay. So go right. Yeah, Peter, 1 Peter chapter number 1. Angazi ukuthi noma la ekhaya sivumelekile ukuthi sithembe umuntu oseceleni. Kwenye indawo. Ngimbone methi thinto makhelwane ukuthi hayi la ithemba likho. Hallelujah. Mekuvuma ngomthetho oseceleni wakho ukuthi ngiyamkholwa. Imali akakuzwanga loyo awucheck omunye ozomthola umtshela ukuthi ngisamkholwa namanje. Yeah, imake before usho lokho kwegcina ngicela ucabange lento omkholelwa yona. Ukuthi ngabe yini le enithembisene nayo naye? Noma yini le okade uyilindile?
noma yini leyo kade wayithandazela u10 ethi waqala u22 wawusungena emthandazweni leya wonke amabandla ukuthi 21 days 40 days ba kuloyo mthandazo kuseyilento nje umkholelwa yona ileyo kwenzele yona ukuthi nje ngisamkhola hayi bazalwane yazi kunento ngiyakezwakala ame bevuma babe babili ukuthi nje koseceleni noseceleni uthi mina ngisamkholwa anginayo ishock kuzokwenzeka kanjani anginayo ishock kuzokwenzeka nini anginayo ishow ubani ozongi-SMS anginayo ishow i-email izongena nini anginayo ishow noma sazoya ku-level 4 we-corona anginayo ishow noma khona isifo esazongibamba kuze kuphazamiseke icebo kodwa when it's all said and done I still believe him awutshela uSathane wakho ukuthi ngiyamkholwa First Peter verse chapter number 1 angithi verse 7 to 9 lawa amabili nje I believe. First Peter chapter 1 verse 7 to 9. Yes. Ukuze ukuvivinywa kokukholwa kwenu okuyigugu kunegolide elibhubhayo noma livivinywa ngomlilo kufunywane kube ngokubongwa Yeah. nodumo nokutusekwa ekwambulweni kukaJesu Kristu enimthanda ningambonanga Imani nimthanda ningambonanga. Yeah. Angithi thina sesiphila kwisikhathi la ukuthi kufanele abone lo uzothanda. Uthi uPeter kodwa lo Christ enimthanda ningambonanga. Qhubeka. enimthanda ningambonanga enithi ningamboni manje nikholwa nguye Sanimkholo noma ningamboni. Yeah. nithokoza ngentokozo engakhulumekiyo netusekayo Your joy, your unspeakable joy. Nithokoziswa into eningayiboni. Nakholwa into eningayibonanga. Kodwa nanela ngokumkholo. Baba nandizwi lakho. I praise isizwe siqinise ngalo. Namanje sakholwa. Simile nje siyakholwa. Pray your blessing efika ngokukholwa in Jesus mighty name. Ibandla lithi amen. Okay. Angixolise futhi ukuthi we didn't get a chance angisithi ngingaxoxa. We didn't get a chance yoku advertise iposter nazo zonke izinto mfethu esikhombisa izinkonzo la. Yahlambuluka ngenzela right. Isizathu esibenza lokho ngoba baningi abafonile bethi bacela sivele nakubona soshumayela. Sathi cha asikaqala ukuphuma futhi asilonyaka kubukeka ngathi zophuma. Ngike ngakutshela. Manje mase bezosibona utsiza la. Sabona ukuthi ayizoba inkingi ukuthi sebezothi hayi shuthi ngoba thina sikho ngcono owathi abaza befundisa. So ke ngiyaxolisa ukuthi angi-advertise iposter yakho not even on WhatsApp. The reason why I didn't because kunabanye abebekade bethe sicela uze ngathi ngeke ngikwazi ngoba siphuma. Sebengibona ngiyakukhaya. Hayi le ndoda ayithembekile. Hallelujah. In Jesus name. Abantu abafunda iBhayibheli ngicabanga ukuthi bayayiqonda ukuthi iBhayibheli lihlukene kathathu. Mhlambe ke angithi lihlukene kathathu njengoba ngila manje. Kungenzeka lihlukene kaningi uzohlala nabantu bama theology na yonke lento but li historical number 1, number 2 li poetical, number 3 li prophetical. Amen. So ke ngifuna ukuthatha le part A1 portion A1 ye history that the Bible is historical. Likutshela ngezinto zangemuva. But lezi zinto zangemuva zinamandla kuzinto zangaphambili. We call it a moving history. Akuyona history emile, history mover. And uma kuukuthi uyayilandela ugcina usuthola izidlula nala uya khona, iphenduka ibe future. Hallelujah. Abekhabazalwana bayizwa lento engisho. Yeah, the Bible is not only historical, but the history of Bible is actually futuristic. Ngoba meyikhuluma ngento ezayo.
kodwa ikhuluma ngemuva. Yeah, ifana nomprofeti Isaiah okutheme ezoprofethi kuza kukaJesu wasebenzisa i-past tense ekhuluma nge-future. Uthi mekhuluma he was wounded, kodwa ukhuluma uxoxa ukuthi kunozayo, kodwa memchaza uthi he was, akathi he will be wounded. Usebenzisa isingisi ekungesona but ideology kuyona ukuthi uyeza kodwa usasha. Angazi mina inkondo lento engishoyo. He is coming, but he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquity. Amehlo okuprofetha asekhanda kodwa axoxa indaba ezayo. Uyibuka ngemuva kodwa uyikhuluma phambili. History yeBhayibheli angazi noma ngise right. Uma ucheck abasendulo bebekade bethi we are looking forward to the coming of the Messiah. Safika thi we are looking backwards. Ukuthi wafika wenza akakho lento kuzama futhi. Abantu basendulo bebemlindela ukuthi uyeza. So if faith yabo ibibanjwe kwi-future ukuthi uyeza yena, thina akusanjalo thina asabhekile phambili, siqalaze emuva ukuchaza iphambili. Angazi noma uyayenza isenzo. Siqalaza ngemuva mase sichaza ukuthi kuzokwenzakala ngaphambili. Bona bebechaza indaba ezayo, thina sichaza indaba eseyenzeka echazezayo. Thina phambili singabe ngabukhona makhelwane ngabukhona. Phela umpostoli Paul mefika. Umpostoli Paul mefika. Ufika uJesu kade afa. Ufika uJesu kade avuka. Akasekho uJesu. Kodwa mexoxa indaba yesiphambano uthi ngibethelwe kanina. Akathi ngabethelwa kanina. Uthatha indaba yangemuva uyibeka nomhlanje. Bese thatha ukukholwa okufeza. That even the faith that I need by the faith of the Son. Angazi ukuthi balozo izolinda indaba yethi ngemuva. Futhi indaba yethi ngemuva. Kodwa kahle hle yaphambili. Sizoyithola. Now let's come back to incwadi lesi. Yamazi uAbraham, my brother, yazi ukuthi futhi ngabe ngikuphathela umnikelo. Bese ngiyawubeka la kuwe bese ngiyacela ukuthi cela ungangidayisi. Amen. Hallelujah. So when you talk about Abraham, kuna dimensions, man. Kuna dimensions ekukholweni. This might confuse you a little bit, but sizoyibamba mhlawumbe sizophinda futhi umfethu asihlanganise siqhubeke nayo. Kuna dimensions afikile emhlabeni engazi ukuthi afuna ukupaint uNkulunkulu as if ube confused. Dimension yokuqala la khona kuba nesono uNkulunkulu wafaka unyawo engathi. God amothi uyacheck bese iprovidile redemption. Ubakhiphe esebalungisela. Kanti futhi nokubalungisela ubalungisele bengakakhishwa. Uba nokhumbulayo asilenizwe bazalwane futhi. Uba nokhumbulayo ukuthi uNkulunkulu ezofika engadini. Ufike wababuza ukuthi baphi. Base bephendula wayeseze bathenda. Wathola ukuthi bakhave ngento esazophinda inyamalala. Amahlamvu. Akekho okubhalile wasitshela ukuthi isikhumba abambathisa sona ubalungiseleni. Kungenzeka ukuthi bona nje isikhumba kade silungisile. Angiphinde futhi. Angazi ukuthi uyihlabeni limvu athathe isikhumba sakhe. Ngoba ubengeke asondele bonile kanti igazi belingakabi khona.
into emenza sondela ababuze bakuphi ingoba already usehlabile and ukuhlaba kumenza kwazi ukukhuluma nawo ngoba ngaphandle kwalomhlatshelo bebengeke besakwazi ukuma phambi kwakhe into emenza sondele ingoba imvu isihlatshiwe awuthi ababili uthi isihlatshiwe vele ya imvu ibisihlatshiwe vele angazi ngizwa amandla phezukwami ngingayixoxa le ndaba ya abazange bona kwase kuyahlatshwa kuhlatshiwe base beyona akuzange ngifike kuqala ukona ukuthi ukuhamba kuqala ngoba nolifundile ivesi melithi ayibongwe imvana eyahlatshwa umhlaba ungakasekela isono singakafiki nozokona endokolo kwenziwa i-provision just in case useyonona akafike kade kwalungiswa kulungiswa beke kwenzeka wabona ngazuthi ukwanda kwesono kuyanda okwazi ukuthi into ekade yaqedwa leyo abayeke ukusabisa manje ngosathane basitshele nalesono esikhome kakhulu esibunkulunkulu bengazi kuzokwenzakalani kuthe kungenzakalanga lutho kwethiwa isolution manje bafethu shuthi kuyiqiniso ukuthi the God that we serve soza sifake enkingeni engakasikhiphe enkingeni uma ezothatha uIsrayeli awufake eGibhithe ukhuluma ivesi engakabafaki uthi Abraham isizwe sakho sokwehla sibe zigqila for 400 years but njengoba bezobigqila ngizobakhipha ngamandla bese ke naleso sizwe esizobabamba ngizosijaja uthi uzobakhipha engakabafaki uthi uzobafaka engakabakhipha ngazi awuthi nabizikade ngakhishwa yenzeka delay into zomhlaba kodwa mina ngathi ngakhishwa izoyenza isense kwena kuke kwafika indoda ebizwa ngumprofethi uDaniel is regarded as a prophet lefika uDaniel le khaya ufika uhlala eGibhithe or eBabylon mesahleli uthi hayi man akathathe iBhayibheli ufunda incwadi kaJeremiya lapha chapter 9 mefunda usethola ukuthi hayi ubugqila babekelwe only for 70 years uzwi ufunda incwadi uthola ukuthi hayi ubugqila usifanele kube 70 years usecheck isikhathi ukuthi ngathi sihambile isikhathi lento esibambile umbhalo usikade sakhululwa kuwo ngekho zwa leyonto kuyenzeka ubanjwe yinto umbhalo ungawucheck ngoba awukhululwa enyameni kanti awukhululwa ngembhalweni so let's come back to this mesengiyasuka very soon ngizobe sengisuka la so Abraham lithi iBhayibheli wakholwa uNkulunkulu bengisakuchazela ukuthi kube nama levels enye uNkulunkulu ufike wayivala ukhipha uAdam engadini mephuma uAdam engadini the next thing is inhliziyo yabantu isaqhubeka iyona and yona isivele isilungiselelwe nemvu meyiqhubeka yona ngaphandle uNkulunkulu usethi hayi abantu banenhliziyo embi kakhulu kuNoah ngicela ukubabhubhisa akakazi athi uNoah uright ngicela ungilaleleke kahle ke mengizosho le akathi uNoah uright uthi abantu bonke inhliziyo yabo nemicabango yabe ayisalungile ngizobabhubhisa bese ubhale iBhayibheli verse 8 athi hayi uNoah wayesethola umusa akatholanga ukuba right thola umusa wokuthi akakhe umkhulu
Now kunezinto ekufanele sibe sigade bafowethu thina sishumelayo kakhulu ukuthi kunezinto esifumana umusa kuzona eyifanayo nelezi abantu abangawutholi. Manje fanele sibe careful ukuthi how do we preach, ngoba kuyenzeka ushumayele kanti nawu lapho ukuthi uvuke ngomusa. Ingakho phela uNkulunkulu mezosebenzisa uMoses uthi Moses ake uze la kimi. Uyeza uMoses usethi no, uphethe nesandleni uthi ngiphethe induku, uthi jikjele phansi uyijikjele ibinyo. Usethi okay, number 2 awuthatha isandla sakho usifake ekhwapheni, uyasithatha usifake ekhwapheni, usethi skip. How uthi sibusele ekhwapheni sesiphuma sesi right. Moses before ngithu veza isandla sakho sifake ekhwapheni, Moses sidolile close. Yes, Moses sibusele ekhwapheni awuveza si right. He's got an issue. Even efuna ukulingana nabantu ayobalala. Ayakho vele into ngisho. Ukuthi nje uJehova ufunga ngokuthi Moses akekho ibonayo soba u2. Ngicela ukusebenzisa ikhwapha lakho ukuthi ungakhohle ukuthi awukho ngcono kakhulu. Nawe ikhono ukuthi sekupheli. Awuthinte babe babilayo manje ngizoshumayela lapho. Ubathi nawe ikhono ukuthi sekupheli. Siyazi ukhuluma ngelimi kakhulu, siyakwazi ukuhlabelela kakhulu, kodwa nawe ikhona ukuthi sekupheli awena sekupheli. Lapha ngakumina khona into enzakalile kunomfundisi oshayekile lakothi vivela kwani bahlangana abefundisi bathi no asitheni against him, ngathi angikholi, bathi ngoba nami khona ya manje kungenzeka ukuthi ngizoveze abanye nje kanti uJehova eyamuyeke ngoba ngisathule. Ungasheshi ukhulume ngeziphume bakho ngoba kungenzeka yakidunyiswe iDavid lonke ungakwazi ngisho ukuvuka ekuseni. Humble yourself by the side of them and the Lord, He will lift you up. Into ezosenza sifunde ukuthandazelana ukukhumbula ukuthi nathi sinaye yethu. Into nje ezokwenza ukuthi uguqe ngamadolo in the middle of the night ubiza abantu izwe eseliba right off. In fact, let me preach this. Ungasheshi right off abantu kanti awulazi icebo luhamba kulo. Uyazi ukuthi kunabaprofeti athi uNkulunkulu mezobasebenzisa angafuni baprofete ngeBhayibheli, afune baprofete ngemizimba yabo. Banokhumbula ukuthi uIsaya ezoprofetha ukuthi uzoba no3 years bebanjiwe ukuthi uNkulunkulu uthe akakhumula benqunu ahambe for 3 years ehambe enqunu eyihlazo. Mebethi bayamhleka athi hayi uNkulunkulu uthi kuzoba nje kimi. Ayakekho zona into engisho manje kuyenzeka uNkulunkulu asihliphe indoda phana kwena ningasheshe mjabule beyistripha ngoba kuyenzeka imessage yenu ukuthi what is coming in your life God is about to speak. Let me show you another one. Come say. Take your seat. Let me show you another one. Come on, says you come this. Sethi uthomunye bebhani. Kwakunomprofeti igama lawo Hosea. A man filled with power, filled with prophetic anointing, the ancient and functions of his glory. Ubethi bekhuluma kwenzekisa. Uthe mesefuna umfazi kwathi ungabheke esontweni. Kwathi ungabheke. Kwathi uhambe prostitute. La khona kugqokwe imfishane khona. And take a wife, I have provided you a wife. Ngithe ungasheshe ukhulume ngabantu. Ngoba kunabantu abenza into wrong kanti bakuyiwili yokuzomemezela ukuthi what is coming upon you. So kuyahamba uHosea uyamthatha umfazi ubuya noGoma igama lakhe ubuya nabahlala endlini bathi basehlele endlini kungena isikole prophet uyadingakala eDavid fanele uzokhuluma umntwana kaNkulunkulu
uprofethi ashiya igoma ahamba aye la kubizelwe khona. Mehamba usisi usalo uyaphuma emgaqweni. Oshaya dume ngazi. Uyabuya umprofethi ngala uzobheka umfazi. Mefika endlini akekho umfazi. Mesathi uyabuza umfazi khamba uJehova. Uphi umfazi wakho weHosea? Athi angazi umshela ukuthi uphuma endlini wamba yomfuni. Uthe mefika Mchunu interpretation. Mefika la yomfuna khona. Umfici sethengiwe uhleli phakathi kweBM. Bese umlandela emgaqweni. Uthi Hosea yazi ukuthi la ngiphuma khona. Ngifike ngashumayela bangipha 500 rand. Ndoda ungabusamthinta umfazi wami na 500 rand. Ngibuyisela umfazi wami ubuyele naye ekhaya. Ithi indoda kulungile lethi imali mthathe. Abuyele ekhaya umfazi wami ngisathandile lento yenza ungaphindi uyenze. Athi umfazi baba ngizahamba ngale ekhaya. Ungene ikhona embiselelweni umprofeti. Asukuma phuma ngomnyango. Nathi uyabuya ntamba umfazi akekho. Thina uJehova umfazi wakho Hosea. Umfazi wami Nkosi angimazi hamba umkhulu ubheke. Anikaze ngibone umfazi wami. Uyayazi pain yokuhamba uthi anikaze ngimbone umfazi wami. Umfika akasafiti yena ufika another prostitute. Athi uhamba manje indoda nje. Bathi baya hotel ukuthi baba shona khona. Mefika khona uyangongqoza bangivulele. Umfika akasagqokanga usembedeni. Umfazi wakhe. Sengize ngafika ngizolanda yena. Athi nalokho obumnezelo imalini. Athi hayi no. Ngimthenge nge1000. Athi lona hayi angifuni ngize ngidedela unless udablish imali engithenge ngayo. Athi wase it's all right. Because angisamthathela ukuthi ngithathela uthando enginalo ngayo. Uthatha wase yabebuye ekhaya nayo. Sebengena nje endlini kwavela uJehova. Uthi uJehova uhamba kanjani Hosea? Uthi no khamba right usho with tears running down his face. Usethi usho kanjani khamba right? Athi nangu umfazi wami ngimtholile. Uthi hambani nesonto niyoshumayela. Mebefika esontweni. Uyashumayela Hosea kanti omama sebeyasazi izinto zomfazi. Baqale bathasafuna Hosea yo baba asitshelwe ukuthi umama umfundisi wethu la sifundi lento le inyona le esosizolithele bakhe. Wathi lo Hosea kumele batshele ukuthi lento ekwehlele ibingakwehleli bekuyintshumayelo yakho. Lento abayenza kumfazi wakho. Lento buyenziwa umfazi wakho kulokho ekushiya. Ilento lelibande liyenza kimi. Ngiyahamba ngolanda ezolweni. Libuyele emadosini. Ngiyahamba ngolanda emadosini. Libuyele emthakathini. Bathakaza bathatha lubalanda. Ingakhona khona wazi. Lokho kuzwe elizweni yakho. Ilokho ekuzwe. Kunabantu abangashayeki ngoba beshayeka. Ukuthi bazama ukushumayela kumakhelwane. Akancane uJehova ukuthi akuye kugotshiwe namandla. Akuye kuzizwe ukuthi lento ingaphakathi kuwena. Akuye kuzwe umlilo phakathi kuwena. Avela vale ibhasari. Avela vale yonke inhlobo yemali engangena kuwena. Ungaqashwa ndawo ungathatheki. Bakubuka abantu bakulo uNkulunkulu wakhe. Uba nobhala incwadi emsebehlezi bekubuza. Bathi kanti muphi uNkulunkulu wakhe? Ngizwa amandla phezu kwakhe. Kanti izulu liyashumayela. Bese yakuyeka uNkulunkulu uwe. Uba nolifundile ivesi the steps of a good man are ordered by the Lord. He delighted in his ways. Though he will fall. Angazi noma izwa leyo party. Akawuthi ngizosenzeleni though he will fall. Noma ngawa. Akuphelele kuweni kwakhe. Ungathokozi ngamsitha sakhe. Uma ungibona ngiwa. Noma ngawa. Sasovuka thina. Angatshela abantu bathathu batshela isasovuka. Bese sisasosuka. Ubuhlungu busasophela. Injabulo yakho.
into osebenza ngizomethemba njalo. Ngoba uyayazi indlela. Uzongihola ngeso. Hayi angeke ngize ngimsaba omubi. Or what evil men will do unto me. For the Lord is my light and my fortress. Whom shall I fear? For when the wicked men came up to stumble and eat my flesh, they stumbled and fall. Awutshela abantu ukuthi ngebalunge. 2022 ngisurvive ama-levels e-corona. Base bayishintsha igama layo. Bathi it Omicron. Baphinde balishintsha igama layo. Badlulile emhlabeni, but I'm still here. Njengoba ngisekhona. What message kunentezayo? One thing I know about God, never keep you unless he's got something to do. The God that I serve will never keep you unless there's something coming. Yazi ukuthi ngicabangani, ngicabanga zonke izinto ebekufanele singenze ngingafiki nani nakule nkonzo namhlanje. Hayi kunento ezayo manje. Ithe sign yazi ukuthi kade ngayilinda lento. Ngilindile ngisese high school ngayilinda abanye bedlala ngayo ngayilinda nasebandleni bangithuka abantu ngalento. Surely there's something coming. Awuthinta amabili bathi something is coming. Something is coming. Kabakalwi kanje omubi unengazi kunentezayo. For sure unentezayo. Indaba evali imali zami. Indaba elethukule ekhaya. Indaba eshaya. Siyashawa hayi ndaweni eyi-1. Awuthinta amabili zonke. My brother, ngicela ungiselele. Siyashawa zonke. Ngiyajabula wena oshawa endaweni eyi-1. Mina ngishawa zonke. Ngike ngizodwa abantu supermarket. Ngithe esontweni. La uthi uzodumisa khona. Uthi uyayibamba imali. Uzothi kunomuntu ongafuni la. Isitha sisondele. Sesingene nangalo kumele ngabe uyangithandazela. Uyena yedwa ofuna ukungishaya phansi. Surely we are only pressed. It's hard. Pressed. But isifana nebhaluni olifaka emanzini. Oke wakwazi ukulibamba naze nafika phansi. Meke walidedela. Uthi ngikhulumeke kulinde sikuyona. Kunezinto ezizokudedela this year. And the only direction oya kuyona. Hayi mana abakuzwanga labakhulu. Kunezinto ezizokudedela. Mercy direction yohambo. Futhi ngabe kade wayirecord isithi yakho. Kunezinto bezibambile. Njalo mawuthi uyaphanda kancane zikushaya muva kakhulu. But let me tell you, this is the year of fulfillment. Okay, sit for 5 minutes. Kuzokwenzeka. Mhlawumbe kunomuntu oyi-1 okufanele angidawuthe okokugcina. Ungasheshi ukhale ushaye abantu abakuvimbayo ngoba kunalokhu kalwe ngayo. Yazi ukuthi uSamson ubengeke wabulala amaFilisti engakapheleli.
ma bengakapheleli isikhosana uzohlala ejele angeke amdinga umfana kodwa mesebe ekufanele uNkulunkulu azobukisa ngayo fanele babe khona phela fanele babe khona. I don't believe in the prayer at I'm sending fire back or the enemies must die or what. Fanele babe khona. iBhayibheli alikaze lathi fanele kube khona abangani bakhe etafuleni. Alibabala abantu abathandazela iBhayibheli etafuleni. iBhayibheli libalisile manje wona mawuyiqeda upostpone itafula. Postponela wena ngoba fanele usho njengoJob mawungena endaweni oshayeka kuyona uthi noma ngishaya ngiyamethemba. So the man believed God. Manje nathi into engifuna ukutshela yona mfowethu. Nathi into engifuna ukutshela yona. Kuyenzeka ithembiso ingafezeki. Eyiqhamuke ngokukholwa. Kuyenzeka. eBhayibhelini kunencwadi ebizwa ngoHebrews chapter 11. Enamavesi awuthi mhlawumbe engakukhothela wona engiwathanda kakhulu. Number 1 he that cometh to God must first believe that he is. Remember what he is. Before ngazi ukuthi no, watch this. Alithi he was. Alithi he will. He is. Manje mengizomkholo fanele ngazi ukuthi ingakho bhala iBhayibheli methi uNkulunkulu ngizothi ngikhishwa ubana ngithumi athi batshela ukuthi nguye akathi ngangini akathi njoba uye uthi I'm just is awuthi tabability is just is. No, he is. Then comma the rewarder of them that diligently seek him. Now, akathi uyirewarda kwabamtholayo. Uthi uyirewarda yabamfunda. Sure. Angazi noma ufundile iBhayibheli melithi blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Uthi babusisiwe abalambele beumele ukulunga. Ngoba baya ku ababusiswanga ngoba sebesuthiswa. Babusiswe ngengalo. Akekho lento engiyishoyo bafowethu. Ababusiswa ngoba sebesuthi. Babusiswa ngoba belambile. Abantu ababusisekayo endlini kababa babona abantu now hike la softly my brother now hike la ngifuna uku-encourage khona ngibuyele kulama notes kancane. Baningi abantu abasebenza ngoNkulunkulu abazi ukuthi sebamthola. Ingakho abasavuka ekuseni. Ingakho abasaya entabeni. Ingakho abasaguqi bebekhuluma naye. Sekushawa izandla kumasho. Ngoba bonke bazobamthola. The danger yesitha ukuthi akufake endlini mase nje ukuthi usufikile. Athi umpostoli Paul, hayi ukuthi ngibambile. Akathi sengibambile. Uthi kunye ngikwenzayo. Ngiyadedela kokusemuva. Ngilulele kokuphambili. Angikade. Manje mntu ngashawa abantu abathi befikile. Ngoba bezwa bekhuluma ngathibeko. Kanti sala. Wathi noma kusangakafika. Awuphinde futhi ngizwa amandla leyo ngoba nje sengakafika. So kungaboni ngigqoke kahle nginuka kamnandi which uthi ngi-right angikakafiki. Ngiyadinga ukuthi ungibekezele. Ngiyazi ukuthi ngizokhuluma ngelimi manje watshela ukuthi sengikhona angikakafiki. Kodwa ngicela ubekezelelo ngoba ngiyakhona. Mhlawumbe-ke
engazamkela ithembiso. Kodwa batheme bemkholo bangena emaqhawini. Ngoba basibonile izinto. Inhliziyo yanela ingakafiki. Almighty God, is it verse 13? Hebrews chapter 11 verse 13. Uthi bayibona ithembiso. Zisekude. Zisekude. Bamkhona. Basebethi kubo. Asibona bakulelizwe thi. There is a land esiyakuyona engcono kunale. Awuthi ngisentela ngenzeka ingafiki manje. Ngoba amasonto sesiwakhena ekuthenini uzobusiseka, uzoba nemoto, uzothola umsebenzi, kuzovuleka izinto. Ngifuna ukuvuka kulonyaka. Ngimemeza ukuthi kuyenzeka ungayitholi. Kodwa mawuthole yena, kungcono kunokuthola zona. Baningi abanazo. Naye. Awuthi indaba abisangifuna yena. Give me Jesus. Awuthi indaba abilibotshele give me Jesus. Ungamandla phela. Ungamnikeza imoto. Ngiphutshe Yesu, memeza ngiphutshe Yesu. Nabenza ngikeza umsebenzi ngiphutshe Yesu. Banokhumbula labazali bathi. Kunalabazali abahlobelele. Bethi ngicebile kakhulu. Bengathi nginezinto. Bethi yena mekini. Indebo yonke kimi. Ngicebile kakhulu. Angidingi indaba yokuba nama-millions. Angidingi ukuba nemuzi esentini. As long as ngicebile. Izinto nazo. Wena umfundisi ucingo bemenyiwe. Kuhamba nge-messages. 2020. Shona uNkulunkulu ngayo. Hayi, mhlawumbe sekanje. Did you know ukuthi kunamanye ama-offer angaqhamuki kuThixo aqhamuka kuSathane? Kodwa aku-offerisha izinto okuyizinto zakho. Mina ngimbonile uSathane ethatha uJesu eyoku-offerisha izinto zakhe uJesu. Ngoba memyisa kwi-pinnacle of the temple offerisha kingdoms. Kanti Jesus ama-kingdoms awakhe. Kodwa uma eku-offerisha before time uyakwazi ukukunika shuthi nawe uSathane unazo izinto angakunikeza zona. Kodwa kahle hle lezi zinto ezakho ukuthi isikhathi bese. So let me tell you this ending noNkulunkulu. Bakhona abadriver kahle abahleli kahle ezingaqhamukanga kuJesu. Ngoba uyakwazi ukuba-offerisha iSathane. Attitude bow. Zonke lento uNkulunkulu uthi ngiyayifuna izinto akusakwazi ukuphila ngaphandle kwazo. Kanti ngoba ngifuna izwakale le. Kanti into eqina ukoma kwangampela is knowing him. Ubani othi phela akathathe inkulu yama-qualification ayoyishisa. Aqhamukise konke okwakuyinzuzo. Ngiyazi ukuthi it's out of style kodwa ngicela ukuyisho eDavid. Konke okwakuyinzuzo kimi. Ngakushayindile. Hayi ngoba ngimazi. Kodwa ngoba ngifuna ukumazi. So kungenzeka into yakho ingakhahleli. Hallelujah. Kungenzeka ibe njani? Singashumayela ke kancane bese sihlangene abazalwane ilento umfethu athi angizoyenza la ekhaya. Ngingashumayela kancane bese ngidedela. Awuthinta ababili uthi kungenzeka kungenzeki. Akekho zwa lento engishoyo. Angiphinde futhi kungenzeka kungenzeki. Uma kwenzeka glory be to God. Kodwa futhi mengenzeki glory to God. Singabe siyokwamukela okuhle kuphela yini enkosini. Ngoba kuyenzeka akutshela ukuthi ziningi inhlupheko zolukileyo. Kodwa uyakumkhulula kuzo zonke. Awutshela ababili ukuthi kungenzeka kungenzeki. Uma umkhiwane ungakhahleli nizongithola ngingena la endlini ngizodumisa uJehova. Ngoba ngimdumisela ukuthi umkhiwane
umbhalo usukhangelile. Kunabantu abalenza isigwale yokuthi izinto azizi kodwa noma ingakezi. Glory be to God. Awumemeza ababili ubathi kungenzeka kungenzeka. Go from here. Kungenzeka inkomo iphele sibayeni. But yet I will rejoice in the Lord, in the God of my salvation. No masingawa inganyezi. No masingawa inganyezi. No kutani kashabalala. But I will praise the Lord. And the Lord shall not in the mouth for. But it is a good Let me tell you about Pasela. Nabafundisi bayayiyeka le ndaba. Zimbili izathu zokuphosa umlilo. One, ukuthi abasevi the gods wa-Nebuchadnezzar. Two, ababawi kwi-image. Two systems ekuliwa na. Abasevi othixo, ababawi kwisithombe. Sebeyalandwa ke babekwa la. Uthi lokhu kokuqala hayi. Oh King Nebuchadnezzar, we are not careful to answer you concerning this matter. But the God that we serve, He is able. Uyakhona, uyakwazi. Hayi mina bafethu ngiyazi ukuthi kungenzeka kungenzeki. Kodwa akusho ukuthi akakwazi. Kwaqhamuka elepha, kwaqhamuka elepha. Ngizwa amandla phezulu kwamfethu. I have a feeling ngizophenduka ibheke phansi just now. Ngizwa kumina emathambweni engazi ngizosho. Akasikhothemba. Uthi ilepha mefika Jesu. I know you can heal. But if you uthi angwangabaza amandla ukuthi ungakhona umuthanda abantu abaningi abayazi le ndaba ukuthi uyakhona awubathinte babe babili uyakhona uyakwazi ukuthatha umuntu ongeyilutho overnight ambeke emageyithini enhlakanipho namakhosi the next day uyakhona awubathinte abakuzwanga uyakhona uyenza kanjani lento kodwa uyakhona sikhonza uthixo okhonayo awutshelele mama semva kwakho bathi uyakhona angazi AIDS uyiphilisa kanjani angazi cancer wenza kanjani kodwa ngikwaziyo kuye uyakhona abantu bevimba uyakhona abathakathi bethakathi uyakhona abathibone amazulu manje lo esimkhonzayo uyakhona ningayihleki icathulo zami meyitshiyeka ngenxa yokuthi ngihamba kakhulu ngakho uyakhona ukunginikeza izinto akuncane ukufika umuntu akuncane ukufika umuntu kanti akuyena ezodropha lento mese yahamba manje ke indaba ngisho kanje ngifuna ngikhathalele ngesikhathi kuyenzeka uNkulunkulu angabathumela abantu ngoba abantu bafuna ukunegotiate abebezothula kuyenzeka athumele umuntu ongazi elethe into ayilethi bese yahamba manje
how do you treat people? Ngoba kungenzeka ukutreat umuntu kanti usulahla lento yakho. Mhlawumbe angikwenzele example. Khona indoda yakuyafika. Izobuya kule giya mfethu sivale. Sengicedile. Kunendoda yakuyafika izobheka imoto. Kunalento izile. Thandazile izobheka imoto. Mase kubona imoto ayithandayo. Mayibona le moto asho ukuthi ngiyithanda le moto. Memfu vele qhamuka umuntu. Ekade ngibuka futhi uyibuka le moto uyithanda ne? Engiyithanda kakhulu. Alright, uthanda kakhulu. Uke wayi-test drive. Ayikaze ngi-test drive. Futhi angifuni ukuqala ngi-test drive. Ihlelo daya uyi-test drive. Lethi license nento zakho. Benza amakhophi. Ngisathiwa no, ungayithatha imoto to come. But you're only giving 10 minutes to test drive. Thathe amaphepha lo angene ngaphakathi. Enze deal. Enze mebuya lo nemoto kumele isamile le ndoda. Mesethi hayi uyadingekela ngaphakathi. Ne? Lo ungena phakathi uthi uyoshiya ukhiye wemoto. Mefika phakathi uzothiwa no, congratulations sir. The car is yours, fully paid. Uyangizwa? The car is fully paid. Athi ubani owenzela athi kunendoda kunendoda ila ngaphandle kumqalaza iyona yenze lento. Lo mephume gijime yoqalaza indoda ngaphandle. Ngicela ukwazi ukuthi ngingamfuna i-tin number yakhe ngishiya information yakhe. Yenzeka uthandazo. Wenza uJehova thumela abantu. Ekungekona abantu. Afike lethinto bese yanyamalala. Ungacabanga ukuthi ezakho ziyoqhamuka nabantu. Yenzeka ingaqhamuki ngabantu, iqhamuke ngabantu abangaziyo. Angithi uAbraham ezothola umntwana. Abathathu. Mebabuka ubona abantu. Ngingadluli ngendlela ngena nendlela. Mebethi ufuna bangaleli ufuna baba washinya. Ufuna baba washinya ubabuza ubalambile bathi yes. Kodwa I know akulanda uSara. Kulanda uSara ukuzopheka. Ulandelwana uSara. Two things. Kambe ngibale ngaleli verse. One, kulanda uSara because uSara unenkinga eswini. Ukuzosolve inkinga yabantu abaneswini inkinga eswini. Angazi noma izwakalile. Angazi. Uma fika la madoda afika lambili. Ahlangana noAbraham. uAbraham unomfazi olambela umntwana. Uhlangana namadoda alambelile. Usethi ke hayi ngiyazi endlini sinesebenzi. Kodwa ngicela singasebenzi namhlanje. Ngicela kuyopheka lo lambile. Ngoba ngeke asuthisa laba kuzosutha yena. Kunabantu ebandleni ekufanele bafunda ukusuthisa abantu. Kodwa beyisuthisa bona. Kambe one last point. Batheme bedla la madoda. Avela sutha. Mesutha abuza ngalobe lambile. Athi uAbraham umfazi wakho uSara. Watch the prophetic word. Uthi uAbraham hayi ukhona usemva kwetende. Awubange kusangeza. Ukhona ukuphi? Kodwa la madoda bephendula athi hayi thina simbona a year from now. Phambili. uAbraham ubona umfazi wakhe emuva. La madoda mbona phambili. Athi simbona sephethe umntwana. Ngaso lesi sikhathi. Kulesi sikhathi ezayo. Kunabantu abajala Davidson abazosibona singemuva. Kanti uJehova usibona sesiphathe. Sesiphethe. Emazulwini ubonakala. Amazulu beqalaza kubona phambili. Infact sekunonyaka ahead. Awutshela ababili uthi mina I'm a year ahead. La ngikho. I'm already a year ahead. Mina ngiseku 2022.
kodwa abantu mebengibona bangibona I'm just behind. Kodwa amazulu bengibona angibona nayo ke le ndaba enkarishe ke ngibingelela abagqojo bengena. Nayo ke le ndaba engicela sibophe kuyona singabopha kule ndawo. Take your seat mase siyayibopha manje. Mase ngiyangidedela. Asibopheni manje. Ngicela sesiyayibopha makhelwane. Manje watch this. La ndoda mefika phethe indaba zomntwana. Kodwa umama uzothola umntwana. Isikhathi sesimshayile. Umzimba awusekho right. Amadolo awasekho right. Umhlane awusafuna ukuqonda. But amazulu membuka awaboni yena, abona izwi elingabuyi lilambatha. Awutshela uSathane ngelibuye lilambatha. Kuyenzeka mothi check isikhathi ubona ngathi siyadlula. Zonke ithembiso angeke isafezeka. Kodwa ngicela ukutshela akucheck isikhathi. Kucheckwa ewethu. Awuthi ababili bacheck ukuthi is there wethu kuwe. Sayikhumbula nithembisa thembisa zona. Ungamsasibheka isikhathi, kubheka isithembiso. Sethi-ke Abraham, hayi lo othembisileyo uthembekile. Ngicela umemeze nje singiyathandaza ngithi. Ngicela umemeze ukuthi ngisamkholwa. Two things ezenzekile mhlawumbe ngizokhotha eyi-1 ezibhlungu ku-2020, 2021 and 2022 ukuthi abazalwane bajikile. Abasamkholwa. Kungenzeka basamthanda kodwa basamkholwa. The sad truth that we have in our church today, we have lots of people abathi ngiyamthanda but angisamkholwa. Manje ke ngifuna so declare our faith bese ngiyavala. I still believe. No mkhiwani ngikhahlile. I still believe. Uyabona uyinkinga umuntu oweze enkonzweni ezelizinto. Phela we have lots of people in the church who are busy with the things of God. Bengekho busy with God. Ungatitho ubona abantu bephithizele endlini kaNkulunkulu. Abaningi babo babhizinesi izinto zakhe. Bengakaze babe business. Awuthinta abantu ngabe kunjani kuwena makhelwane? Nawe ngabe ulolo hlobo yini? Olithandaza kakhulu melisendlini. Yokukholwa uNkulunkulu kodwa melisekhaya kuthandaza ntona. Kuthiwa nje Nkosi uyangazi kulapho. Kodwa bewulayo sonke lingcina wena ukuthandaza. But ababhizinesi zakhe. Baningi abenze isonto. Baningi because yonke inceke khona, the vast majority of us say Catholic essentially. Manje kunento efunakalayo manje. Sike savuswa ngabo 11 12 ebusuku sivuswa enye inceke izothi hayi Mchunu you have a gift. Yabona gift yakho uma usuyihlanganisa nalento. Uzoyibona imali ezongena kuwe. Ngathi ngicela ukuyobuza kulowo wanginika le gift. Ngoba utheme nginika wangayixuba nalutho. So now ngibamba amazwi akhulunywa kuTimotheo. Preach the word in and out of season. Uma kwenzeka ama seasons eshintsha, I'm gonna keep on preaching. Awuthinta ababili ngiqhubeka ushumayele. Wadayisa manje makhelwane ngesikhathi sokushumayela. Nawaqeda amabandla. Kwakuyintolo manje
ume phambili ubhizi ulokhu econsult asho ukuthi sewudayise kangakanani. How much have we made? Endlini kaba abaningi bethu nansi ngikhambe ngizoyisho le ngivale kade ngivale. Mhlawumbe bengisho le bafowethu akho invitation. Did you know ukuthi lo esithi ibandla leli umfazi wondoda niyazi ukuthi umakoti umuntu esigibela phezulu sikhulume ngazo ukuthi intombi nje niyazi ukuthi ubana bhala incwadi kaIsaya ethi for my maker is my husband. Uyazi ukuthi udlala ngomfazi wabantu uma kuwukuthi uma la phambili umenza umfazi wakho. And there's a nyingeko sithi you can't connect to God unless you connect to me. Paul uthi imitate me as I imitate Christ. Babambalana akathi follow me. Agathi follow me. Uthi imitate. Imagine now we created people to follow us, not to imitate us. Na loko kuhola hu ngabo kuso umla duze ezinya umthumise njalo bese sihamba nabantu kanti ngilifundile iBhayibheli lithi uzohamba noJesu akahamba because nezohamba nawe ufuna ukwenza umngane. Mina ngibatraceile eBhayibhelini abahambe naye akekho umngane abehamba nawo. Wena noma nizothandaza nihlangana ngobungane uthi asambe nama prayer partners kanti awazi ukuthi usuyibeke enkingeni yokuthi kube khona umuntu ongavala lento efanele ilethe. Ngoba uNkulunkulu usebenza ukuthi uma babili bevumelana nithi niyaqala niyathandaza angakavumelana. So lento ibizayo uyayivala lo ngala. Uthakatho udlula umuntu osindisiwe. Ngoba kancane ungena inkonzo nayibambe yonke inkonzo. Ngoba nakho lingamenyezwanga igama lakhe athanda. Ukuvala ngala mazwi ke azothi ngicela umfundele lo yaphethe ngijumele ukusele ukuthi angikwazi ukuvala inkonzo engayivulwanga yini. Yes, then First Peter chapter number 1. First Peter chapter 1 verse 7. Yes. Ukuze ukuvivinywa kokukholwa kwenu okuyigugu kunegolide elibhubhayo noma livivinywa ngomlilo kufunywanwe kube ngukubongwa nodumo nokutusekwa ekwambulweni kukaJesu Kristu enimthanda ningambonanga. Oh, nimthanda ningambonanga. Enithi ningamboni manje nikholwa nguye. Nithokoza ngentokozo engakhulumekiyo netusekayo. Namukela isigcino sokukholwa kwenu esiyinsindiso yemiphefumulo. Yazi ukuthi bakhona abantu abapostoli e-offices. Khona apostoli. Yazi mina into engishayile mengenza ama-studies ami eBhayibhelini. Ukuthi when you check the qualification for an apostle, nami namaphutha engiwenzile ebandleni nge-office labapostoli ngathi umpostoli umuntu obiziwe nothunyiwe. Kodwa iBhayibheli lisho njalo. Lithi an apostle umuntu obebesayo. Uma kufuthi
status ezoreplace kuthiwa kufunakala oke wambona uJesu ebhabhatizo owayekhona kuthiwa behold the lamb. 2 qualification yakhe uma sembonile fanele abe khona abe nokufakaza ngokufa kwakhe. Qualification number 3 fanele ambone sevukile. Qualification of an apostle. Manje baningi apostle abakaze bambona. That we have ordained people sabanika ama titles that they don't qualify. Manje nayike la ufike ekhaya khona ukuthi our hope ikhangela uthetha betha our hope ikhangala ukuthi thina siyazi that Jesus came but ayisizi kakhulu because ukholo lwethu lwakhe lwangala. 2 we understand that Jesus died futhi akafanga ukufa kumnandi. Uhlele ka 2 amasosha iBhayibheli lithi he was supposed to be hanged. Thina amaKristu phezisho that was hanged uphanye kwethu kwalekizwe kodwa sesebenzisa crucifixion because crucifixion bekuyisystem yamasosha amaro. He was never crucified ngoba iBhayibheli lithi ukalekisiwe crucified lithi ukalekisiwe ohengwe on a tree. He is not supposed to be crucified. Go wait. Supposed to be hanged. But interchangeably we can use the word. When he was on the tree, he was transformed into the tree of life. Then I was going to go so when he hanged on the tree, it became a second tree. 2 utobali Bible akasangazafi wake bisikhala wafa statement esingekho right lapho alithi Bible uma likhuluma ngokufa kwakhe lithi wafa wake bisikhala lithi wake bisikhala wayesefa. So there's the order ngekho right lapho akufanele afe bese bisikhala kodwa yena bisikhala wayesefa. Uma ezoke bisikhala ukhumbule ukuthi he's always been the head, but without a body. Until we said Jesus is the head of the church. But if the church look, the head will be just a headless body. And that's not so he's been the head without the body. But and the body was ready. He needed to connect first before dying for the body. Akazange afe engaka connecting the body with the head. Ukale wa connect wake bisikanda la connect back.
sikhulelwe kodwa sinawo amandla okuzala besingenawo ikhanda lisahamba lodwa. We have good news ku-2022. Asurvivanga ngenxa nje yekhanda ukuthi ikhanda bese lingenile emzimbeni. Then therefore we still here. Every eyes closed like a split socket ngenyawo. Kazimulo yamazulu. Do you remember the first love? Owawunayo ekhaya. La khona ukuyivalela endlini. Umbize. Uzwe ngathi kitchen kuyisithi. Umoya balaza khona wena ngayo. Ukuthi nje sekhona bakhona abaphakathi kwethu. Kodwa bangabonwa ngeso. You remember your first days of salvation. La khona umbhede wakho ubugcwala amazulu. Ubukuvuke wedla inyembezi kodwa ugcwele injabulo. Kanti umbizo ubusuku. Ngifisa mpethu sibuyele kule first love. Asesiyathandaza. Ngifuna sike sikhuleke nabantu abathi ngangeni. Mhlawumbe ubude bendlela. Ucontributile ukuthi izembe liwe phansi. Sengihamba izwe lonke ngiphethe umphilo kanti izembe alisele. Hayi uyayikhumbula insindiso okwayamkela. Abikwenza uhlukane nabantu. Abikuhlukanisa nabantu abathize. Obubamsulwa uthi uJesu umezwe esiphambanweni uyeza kulo. Kodwa kanti mesingase njalo manje sithi abathi akanakuthokile abaphakamisisana uzoshopheka ngoba sinezinto zakhe ezenza ukuthi enze noma kanjani empilweni. Yebo sesisendlini yokukhonza. Every eyes closed. Ngisiphakamiseni izandla. Let's look at bafethu mina, let me tell you, I'm thirsty. I'm thirsty. Kunemvuselelo kufanele ifike khona usibambezele kunemvuselelo. Ngoba unonyawo phakathi kanjalo ngapha. Uyena obambezela imvuselelo. Mangingabi ngohluphayo endleleni. Phakamisa izandla zakho. I wanna go back where I'm gonna believe you. Even when there's no reason. But I don't know ukuthi ngiba kanjani la ekhaya. Angazi noma yakuthi ngicela nje ukubiza lapho. Athi mekhuluma uNehemaya. Umfundisi uNkosini. Bese siqala ke livesi nje lithi Nkosi qinisa izandla. Mhlawumbe senze njalo kwethu. Nkosi siqinisa izandla zethu. Abantu esesakha nabo ba-weak kakhulu. Baqoshwe ebandleni ukuthi bahlethile. Angisafuni ukukhonza lapho bangihlebile. Kanti wese lana ekhaya. Thina sike sibona abantu bengena besefungile wathi ngeke ngibeke. Umbone ngene ephakamisa izandla. Athi ngizamile ukuyivimba kodwa njengomlilo emathambweni. Mistake number 3 and last mistake is now. Sinabantu abaningi uJehova mezokhipha Israel. Bathi ngicela nithathiwe. Nidle kodwa idliwa nami kanjani? Nidle nimile fasilo khabeni. Niphathi imithwalo yenu isesangweni. Nizoyidla idle kodwa naye nidle nami kanjani? Wayesethi ke lastly uma nizoyidla igazi layo aliphanyeke.
Kunabantu abaningi abasebenzisa igazi kanti abadlile. Uthi mawuthi uyamuzwa megodla akuphumi izingane kuyena. Kodwa mawuzongena uyalibona igazi. Kodwa mawulalela ilanguage. Ayakadlile lo muntu. Abanye baba nebhadi baze bazofika la. Kufika abantu abanesign, phela igazi laliyisign. Banayo isign, kodwa banayo lento. Ake siphakamiseni izandla zethu. Kunomuntu othi Lord, I'm praying for restoration. Kunento yami eyawa ngifuna ukubuya. Uke wabona ukuthi kunzima kanjani bese uthi uyayilanda. Ubuye ko 20 days, ubuye ko 30 days. Ibuye kodwa kuseyona leya. Leya ikwenza uphatha iBhayibheli ngesandla uhlabelele endleleni. Uthi liyanganelisa. Liyahlabelelisa. If kukuthi wena uzothi tell ngiqiniseni. I want it back. Vele usheshe uze phambili. Baningi abakhona la endlini abafuna ukuza. Banovalo lokuthi hayi bona ngazi bangathi ngiright. Kodwa mase ngingedwendini ngiyazi. Ngiyazi ngikho right. I want it back. I want it back. I'm going to give you my chances ambalwa. Anginayisho noma yokugcina endlini. Uma kuukuthi uyafuna ukuba la phambili, uyazi. Akusenthe ngopha kwakunjalo. Ngenxa yokude bendlela ukhona umuntu owazwana naye kanti uzwalela na ukuzoncela lento yakho awusafani bathi inhliziyo usasho ukuthi ngiyayifuna and maybe this is an opportunity ukuthi angazi uNkulunkulu wazi angiphinde futhi mewukhona kuleni. I used to be an intercessor. Mina bengithandaza ngizwe ngathi izulu lifuna ukuna. Akusenjalo manje. Sekhona ababuye bangivuse ngoWhatsApp ngendaba. Futhi Facebook ngiyoxoxa indaba. But how used to be. Kunomuntu la endlini. Basehluleka ngisho na ukufunda iBhayibheli. Sehluleka na ukufunda iBhayibheli. Ukuthi mawuzolifunda ungalivula ungathandazeki. Uthi inkosi ingqondo yakho. Manje usufunda njengenovel. Esifunda incwadi nje. Ukuthi mawuyifunde kahle. Lingakwenza ubone amandla okushaya abantu.